Incwadi ka 2 Samuel chapter 11 verse number 1 to 12. Bafethu isikhathi asisekho kodwa ngizama ukushothanisa. Nginginikeza 10 to 15 minutes quarter past sophuma. Quarter past 3. Ngicela ufunde. 2 Samuel chapter 11 verse 1. Verse number 1. Yes. Emva komnyaka ngesikhathi sokuhlasela amakhosi uDavide wamthuma uJowabi ezintweni zakhe zilingane noIsrayeli wonke. Babachitha abantu bama-Amoni bavimbezela iRaba, kepha uDavide wahlala eJerusalema. Qhubeka. Kwathi sisho uDavide wavuka embhedeni, wahamba ophahleni lwendlu yenkosi. Wabona esesophahleni owesifazane Geza. Owesifazane wayemuhle kakhulu impela. Davide wathuma wabuza ingane owesifazane. Omunye wathi, lo akasiye uBhathisheba yini, indodakazi ka-Eliyabi umka-Uriya umHithi na? uDavide wathuma izithunywa, wamthatha wangena kuye, walala naye ngokuba wayeseshamlulile yena ekungcoleni kwakhe, wabuyela ekhaya. Owesifazane wamitha, wathuma wamtshela uDavide wathi, khulelwe. Davide wayesethumele uJowabi ngokuthi, thuma kimi u-Uriya umHithi. uJowabi wamthuma u-Uriya kuDavide. Esefikile kuye u-Uriya, Davide wabuza kuye ngempilo yabantu nokuthi impi ihamba kanjani. Davide wayesethi u-Uriya, yehla uye endlini yakho, ugeze izinyawo zakho. U-Uriya waphuma endlini yenkosi, wamlandela isipho sokudla esivela enkosini. Kepha u-Uriya walala ngasemnyangweni yenkosi kanye nazo zonke izimvu zenkosi yakhe. Akahlelanga endlini yakhe. Davide esetshele ukuthi u-Uriya akahlelanga endlini yakhe, uDavide wathi ku-Uriya, awubuyi ekhambeni yini? Awuhlelanga ngani endlini yakho na? U-Uriya wathi kuDavide, umkhonto no-Israyeli noJuda bahlezi emadolobheni. Inkosi yami uJowabi nezimvu zenkosi yami zimisilele. Mina-ke pho ngingene endlini yami, ngidle ngiphuze, ngilale nomkami na? Ukuphila kwakho nokuphila komphefumulo wakho angikuyenza leyo. Yo. Wayesethi uDavide ku-Uriya, hlala lapha namuhla, kusasa ngiyakuvumela ukuba uhambe. U-Uriya wayesehlala eJerusalema lolo suku nolulandelayo. Esebiziwe nguDavide wadla waphuza phambi kwakhe, wamdalisa kusisho, waphuma ukuyolala embhedeni wakhe kanye nezinceku zenkosi, kepha akahlelanga endlini yakhe. Kwathi ekuseni uDavide wamlobela uJowabi incwadi, wayithuma ngesandla sika-Uriya. Waloba encwadini ukuthi, yisani u-Uriya ngaphambili. Lapho Aish. usilisa khona, Hey, le ntshumayelo Nkosi yami inkulu lena, angazi. ehle kuye ukuba ahlale apho. Hey. Wathi uJowabi esahlozina umuzi, wamisa u-Uriya endaweni lapho azi ukuthi kukhona amadoda anamandla. Abantu bomuzi baphuma baya noJowabi. Kwawa abantu abathile ezintweni zikaDavide, wafa naye u-Uriya umHithi. uJowabi wayesethuma wamtshela uDavide zonke izindaba zempi. Wasiyala esithumbeni ukuthi lapho uqedile ukuyitshela inkosi zonke izindaba zempi, Amen. uthi uma kuvuka intukuthelo yenkosi Amen. Chawe sobuye siqedele. Ngenxa yesikhathi bazalwane besibuyisa inkonzo esidlo konke kuhlangene kuningi. I want ukuba ngi-unpack le chapter le. But i-message ngicanti lena ngisazophinda ngiyishumayele ningixolele bazalwane. Ngisazophinda ngiyishumayela, ngijwayele ukuphinda intshumayelo kodwa ngisazophinda ngiyishumayele ngoba ngizoyikha phezulu. Lana sithola uDavide. Ngifuna nje intshumayelo yami njengoba sesiyophela unyaka ngizokhuluma ngokuthi you need to finish strong. Ngifuna nje ukuyela entweni yokuthi ungavumi ukuqeda uweek unyaka, qeda unamandla. Noma ngabe isitha senzeni kuwena kodwa ungasivumeli ukuthi sikwenze ukuthi uqede uvala unyaka uweek. Ilo message yami. Now, la esifunda khona sithola, this is painful.
ngicela ukuyisummarize nje ngigijima. This is painful. uDavide balwa banqoba and then kwaba khona isikhathi la khona futhi la khona behamba bayolwa and then mabelwa uDavide wasala eJerusalem yena wangaya empini. And ngesikhathi esele siyasazi story wayise esukuma uDavide wahamba phezulu kophahla lwendlu. And mayihamba phezulu kophahla lwendlu wabona umka Uriya egeza. Abantu ke there will be maybe ngaba khona abantu abangathi ngizokunikeza amahintsha amancane nje ngesikhathi siqhubeka. Khona abangathi umuntu ongamprotectanga umkakhe ngokwanele kwaku Uriya. Somebody will say Uriya aze ageze kwi-bathroom open. uDavide abone umka Uriya. Kusho ukuthi nayo inkinga yayikhona ku Uriya. Ukuthi uvumelelana umkakhe ukuthi i-bathroom endaweni yokuhlamba abonwe ngabantu. Somebody will say kwafanele ukuthi uUriya amakhele i-bathroom umkakhe. But he failed. He failed her. But I don't want to dwell there. Angifuna ukugcina lapho. Ngifuna ukuya ekutheni umka Uriya uphuma ugeza kanakile ngoba azi ukuthi amadoda onke awekho asempini. Kanti khona indoda edecide ungaya empini. Kukhona abantu empilweni abashawa ukuthi abayanga empini. Ngiyadlula nje ngoba sometimes khona izinto ezikushaya ngenxa ukuthi awuyanga ukuyomkhonza awukhuphukelanga ishilo. Awuyanga kuyohlala naye uNkulunkulu ngesikhathi abanye bekhuphuka. Angazi amen ukhona yena. So listen to this. Lapha empini kuthiwa kwakhona umphongolo kaNkulunkulu. Usempini uDavide kusho ukuthi uDavide wakwazi ukwehlukana nomphongolo. Into yokuqala le kufanele kuyinaka ukuthi once wehlukana nomphongolo khona izinto ezenzakalayo ebengeke zenzeke umphongolo ukhona. Amen wena mncane ngifuna ukusheshe ngiqede. Once wenza njani wahlukana nomphongolo khona izinto ezikushayiswa ukuthi wehlukene nomphongolo. Ngesikhathi besempini belo uDavide usele ngemuva umphongolo unabalwayo empini. Let me just go further. Kuthiwa wambona umka Uriya wayise ebuza ukuthi akuyena yini wambiza ngegama. Wathi akusiyena unkosikazi kabani kaUriya uyazi nokuthi umfazi womuntu. But wadlula lapho wathumela wathi akalandwe. Walandwa walala naye. Mayiqeda ukulala naye wahamba waya endlini kwakhe. Uma sesendlini kwakhe wathumela lo wesifazane ukuthi ngesikhathi silala engathi ngibambile ngikhulelile. Wabona uDavide ukuthi engathi seshe inhlanzi ishelwe ngamanzi. Then he saw ukuthi uma eqhubeka ehlala kuyaziwa indoda eyodwa yena kuphela obesele ngesikhathi bayolwa. So obvious uma lo ekhulelwe akakhuliswanga omunye umuntu yena uDavide. Wathi ayikho into indlela yokuqasha. Yini engayenza angibize uUriya wabhalela induna wayibhalela wathi ayigijime ibuyise uUriya. Ebhalela uJowabe. Wathi akamtshela akasuka empini ezela. Kuthi uJowabe wagijima weza. Mayifika kuyena wafike waxoxa naye wayisethi Jowabe hayi yehlele uyobona unkosikazi wakhe yehla uyobona umngaphi. Kuthiwa ngesikhathi esho njalo inkosi ayiphikiswa. uUriya kangaba umuntu ophuma ehle. Kuthiwa waphuma wayisevele elala ngasemnyango nengceku eyikhona kusho ukuthi ama-bodyguard akhe uDavide. Wayeseyihlalela nje ngasencika ngasemnyango wangangena. Kuthiwa imessage yafika kuDavide ukuthi njengoba uthe akehle wenzani ufuna ukumsulela ngesisu ukuthi akathi efika lale naye bese bangathi uyena owafika wabamba kanti ubesevele ebambile.
amen. Kuthiwa akazange engene endlini uRiya. Wavele walala neyincengu ngasemnyama. Yafika imessage kuDavide. Yathi akangenanga endlini. Wambiza. Wathi we uRiya, why ungangenanga walala nomkakho na? Ngoba nginikeza ichance nethuba. Wathi ngeke Nkosi uDavide sephendula ke manje. Ngeke kuba ngamina kungathi umphongolo uqala ngawo. Kungathi umphongolo kaNkulunkulu unethwa zimvula. Umphongolo usehlana. Nezinceke nezinsizwa nazo zonke amadoda esehlana. Bese kuthi mina ngishiye umphongolo. Ngishiye nezinceke. Ngehle ngizolala nomngane kodwa umphongolo uphandle. Kodwa ngishumayela ngeke. Wathi ngeke ngivume ukuba mina ngizoyijabulisa kodwa umphongolo usempini ngoba uma bephuma nomphongolo basuke bethembe ukunqoba, bethembe nomphongolo abanawo. Wathi Nkosi angikwazi ukuzojabula umphongolo usehlala. Angikwazi ukuzojabula ingceku isehlala. Ingamadoda esehlala. Wathi angikwazi ukuba mina ngijabulise ngene ngilale nomngane. uDavide wabona ukuthi lento ayizamayo ukuyenza ayiphumeleli. Ngifuna siyothandaza ngenxa yesikhathi. Lento azama ukuyenza ayiphumeleli. Mtshelo seduze ukuthi nansi into ebhlungu la. Ayiphumeleli. Wayesehlala phansi uDavide wabhala iletha. Incwadi ayibhalayo uthi ubhalela uJowabe umkhuzi wempi. Uthi kuJowabe ngicela ungithathele uRiya umbeke ngala khona impi ishisa ngakhona. Uthi mthatha umbeke ngala impi ishisa ngakhona. Wayeseyithatha incwadi eqeda ukuyibhala. Wayinikeza yena uRiya. Wathi akayihambise ayise kuJowabe. Le ncwadi ibhalwe ukuthini Bishop Mthelisi? Le ncwadi ibhalwe ukufa kwa uRiya was carrying a letter of his death. Waphatha incwadi yokufa kwakhe. Wayiphatha ngesandla. Wayoyihand over kumuntu ofuneka mplace kwi-point of death yakhe. Kodwa ngishumayela ngedwa la ekhaya. Wayiphatha incwadi, wayiphatha isa kumuntu okufanele amplace kwindawo okufanele afele kuyo. Wahamba egijima kanti uphethe iletha yokufa kwakhe. Uyayazi pain uSathane afaka kwi-situation la khona uSathane agaxelise aza kufake endaweni yokuthi uyiphathele wena iletha yokufa kwakho. But I've come to say, may the Lord God Almighty restore you. Noma kunjalo inkosi ayikuzwela. Bafethu into kaWuri ibhlungu. Yingakho yanyakazisa uNkulunkulu esezulwini. Kuthiwa wamnikeza uRiya enikeza uJowabe incwadi. Wayithatha wayifunda. Wayisemthatha wamplace la ishisa ngakhona impi. Kuthiwa kwaliwa kwafa abantu. Bese lithi iBhayibheli no uRiya wafa lapho. Wathi esefile uDavide waqhubeka wathatha umkakhe wamenza omunye wamakhosikazi akhe. She gave birth to Solomon. Isisa sikhulelwa kungafanele sikhulelwa. Wazala uSolomon who later became a king. Egcine naye waba inkosi. But let me take you ngikusela lithi iBhayibheli kuthe sekunjalo kwafika umprofeti uNathaniel. Wathi umprofeti izulu lizwe igazi likaUriya lanyakaziswa igazi lomuntu oinnocent. Awabekho abantu la ekhaya. And lithi iBhayibheli wafika uNathaniel umprofeti
wathi Davide uthi uNkulunkulu angibuza ukuthi if there is a man in a city ecebile enayo yonke into enakho konke izimvu ivele isukeleke kuyona isithi la icebe khona ithathele imfuyo yomuntu onemfuyo yodwa yona inenqwaba yemfuyo wathi uDavide lo muntu udinge ukuba kuthathwe inkemba anqanyule ikhanda lakhe wenza kabi lo muntu lowo akufanele aphile wayesethu umprofeti uNathaniel wena lowo nkosi uthe unamakhosikazi amaningi waba noMohobholo wafuna ukuya kumfazi kaUriya walala naye enomfazi oyedwa walala naye wayesethi ke lalela Davide kusukela namhlanje ungenhliziyo kaNkulunkulu impela kodwa into yenzile ingenze ngahlehla kuwena lithi iBhayibheli same time uDavide wathi ngaleso sikhathi ezwa wathi Jehova ngenhliziyo yami yonke ngiyaphenduka wahlubula igubo yobukhosi wathi angifanelwe nokuba inkosi wayihlubula wayibeka phansi waqeda lapho wehla ehlalweni wathi kwahlalo lesa singifanele ukuba ngaqhamuka abantu bezokhothama bethi bayede kimi ngenze into enjengale ngachitha igazi elinosent wathi uDavide sengiyasuka ehlalweni wahamba wayezaleni wafika ezaleni lachithwa khona izibi ungamanye amazwi uthi nginjengezibi ezinye indlela Jehova engigone ngayo ngifana nezibi waqoka ingubo yamasaka wayesethi ngifanelwe ukuba ngigqoke izinto ey'ngenavelu ngoba ngithe nginevelu kodwa ngenza into engisusa kwivelu into engisusa kwi-identity yami. I'm preaching to somebody khona umuntu engishumayela kuyena thina seduze ukuthi what a repentance wazophenduka uDavide waqoka ingubo yamasaka wayeseyininda ngomlotha wathandaza wathi Baba hear me yizwa umthandazo wami ngisoni uJehova wayesethi because of your heart nendlela ophenduke ngayo nento kade sengicabanga ukuyenza kuwe Davide ngengisayenza indlela ophenduke ngayo isho ukuthi ngempela uyayisola ungaphethi kabi noma wenze kabi kanjani kodwa ungaphethi kabi uDavide wayifanelwe inkemba kodwa ngenxa yokuba uJehova uNkulunkulu we-second chance uNkulunkulu wethuba lesibili kwathi mayiphenduka uJehova wamrestora wamphakamisa futhi wambuyisela ehlalweni noma ubhedile kodwa ungavali kabi unyaka ungawuvali ungekho kwiposition ungawuvali unyaka ungabuyelanga endaweni yakho isitha singakususa endaweni kodwa ngizothi namhlanje izulu eliphezulu lingakubuyisela la khona wake wahlala khona kodwa Jesu ngithi mina uJehova engakubuyisela back to your position enganje sisho njalo la ekhaya sithi uyabuyisela iminyaka edliwe isikhonyana ubuyisela konke okwalahlekayo okwantshontshwa isitha yena uyakubuyisela ngizothi namhlanje igama lalo Nkulunkulu uJehova Perpansama uJehova Nisi uJehova Jaira uJehova Sebawothi uyindoda yempi uyafohla phakathi kwabantu sebonakele ungawuphethi kabi nonyaka kodwa uphethe noJehova repent and go back to your position phenduka bese ubuyela endaweni yakho God is not a God who's not unjust uNkulunkulu olungileyo uNkulunkulu owenza okungenzeki owenza okwehlula abantu athi konke uyakwazi ukwenza ama-impossibilities izinto ey'ngenzeki uthi I can do all things ngingenza konke ngayo uKristu
Oh ya maya kashata. Awu ububi kaDavide kodwa inkosi yamxolela. Davide wazowamubi Davide uphathisa umuntu ithuna lakhe alibambe ngesandla. Davide wenza umuntu ukuba ahambe kanti uphethe usuku lwakhe lokufa. Davide ubulala umuntu ongafanele afe ngenxa yomona, ngenxa yomhopolo, ngenxa yenhliziyo engaphandle. Kodwa lo Jehova lo nkulunkulu ophilayo uxolela umuntu obulala innocent man, ochithe innocent blood, igazi elingenacala. Mayisephenduka ethi angifanele nokuba ngibizwe ngenkosi, ngiwumuntu nje wekulahlwa, ngiwumuntu wasezaleni, ngiwumuntu wokuhlala nemlotha, ngiwumuntu wokulahlwa ngaphandle. I'm part of my leftovers, ngumuntu weinsalela. Kodwa uJehova uyakwazi ukubuyisela konke kwadliwa isikhonyana. Somebody shout amen. Ungawuphethi kabi lo nyaka, uphethe nosimakade ekwenzeni okuhle kodwa. Kashataya hela basa. Limaya mlethe phambili. Kule nimlethe phambili. I want to lay my hand upon her. Ikamanta singama ngenyawo because of our time. Singama ngenyawo. uJehova igama lakhe. uJehova ongabalelana amacala. uJehova ongabalelana izono. uJehova ovulayo evula iminyango. Uyayidala indlela nangahlonga sibi. Uyayidala okungekho kube khona. Somebody shout amen if you can. Uyaxolela. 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 uJehova uyaxolela. He can forgive you. Akasifuna umlomo sithandaze wherever you are. Akafuna umlomo uthandaze. Open your mouth sonke simemenya. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Ikamanta la brosaya. Ilabasaya henamaya. Kushataya. Baba wethu ngwele. uJehova xolela nayo. Ubuyisela iminyaka edliwe isikhonyana. Ubuyisela konke isithe sangitshontshayo. Ubuyisela konke isithe sakuthathayo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla awudeli nokumkhonza kwethu okuncane namaphutha ethu nama-weaknesses ethu, kodwa wena uyathwalana lapha eminye imihlobo idinwa yithi, wena udinwa uyasigona ngemikhono yakho. Ngegama likaJesu, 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 ngegama likaJesu. Thank you, Holy Spirit. Ikamanta la brosaya. Pushataya hena basaya. Mangwele siyabonga. Mangwele siyabonga. Ula baba bayataya. Jesu. Yabo Jesu. Holy Spirit. Ikataya librosaya. Ungwele wena wedwa. Uyakhazimula simakade.
Uyakhazimula Jehovah Jireh. Uyakhazimula dwala laphakade. We love you. Jesus, we love you. We love you, God. Ooh. Oh, Jesus. Baba, cela ungawuqedi lo nyaka. Siuqede ungabuyiselanga i-identity kwabanye. Cela ukuwela sigcwele amandla. Cela ukuwela sigcwele amandla. Cela ukuwela sigcwele amandla. Sigcwele amandla.